Siyababingelela abazingcwele, sibingelele umndeni wonke wethu ekhaya kaMyekezi, sibingelela abomama bethu, abobaba sibathola ngaphakathi. Cha bazalwane, sizokhuleka nje la, akukho lutho esikwenzayo, siyakhuleka kuphela bese siyaphandle siyo-accommodate nalaba ngale. And before nje sikhuleka ngicela nokuxolisa kakhulu
kubazali bethu ukuthi balinde isikhashana kwenje kwaba nama-challenges, but here we are now. uNkulunkulu usivumele bazalwane, siyambonga kuko konke umsebenzi uzokwenziwa kahle mndeni wethu, umsebenzi uzokwenziwa ikhaya ke leli bazalwane engisuka kude nalo, ikhaya leli bazalwane uNkulunkulu alimisa. Ngazi ugogo walekhaya from both kaMiyekezi, ngazi ugogo from ngapha kanhlapha egameni likaJesu bazintwele. Abazali bami abangikhulisa sizohlabela, ngicela nje sikhulekeni sonke bese siyaphumana umsebenzi uyoqala ngaphandle bazintwele. Siwubongela umndeni ukuthi kufikelelanga abasho ngalo ukuthi namuhla sizomisa insika sizoyirepresenta to the other member of the family, ngoba insika akusiye sonto, insika akusiye ebandla, akusiye abafundisi, kodwa njengeyomndeni ukuthi each and every family yazi ukuthi ubaba waleli khaya uPutkinosi walala lawo. Omunye kumzalwane lo bazalwane owasishiya siqeda nje nathi ukuma, kwathi amaviki asemabili wahamba ubaba la ekhaya, kodwa ngokwethemba uNkulunkulu simile kuse kube manje bazalwane. 2013 wahamba ubhuti wethu, kodwa wakunguye esasazi sisilolo ukuthi sonke isikhathi usikhululela wena. Wayengezike esontweni, wayefika jike ngaphandle, kodwa athi ngena mngami uyodumisa inkosi. Siyabonga bazalwane, hlabelelani, cela nje siyokhulekani sonke nje la endlini. Gamala wethembekile Tembelona Mazulu, tembelona
Tembelo, amazulu atembelona, Tembelo, Camelite, Haleluya. Siyanibingelela abazalwane bese ngikhulumile nabazali bami abahleli la. Siqalile endlini sakhuleka senza konke. Siyawubona umndeni sowuphelele ngapha sisilolo. Siyabonga kakhulu bengicela nje bazali bami nine nime ngapho nisondele nje to join us. Isizathu singahlaleli lesibone bomama bami sesikude nani ngapha. Ayibe yinye bazalwane siyacela nje bobaba nabomama balemumvu ukuthi umbethe awumbathanga kubalekanga ngokubalekile bazalwane ukuza nje ukuthi kuvulwa amatshe kodwa wena bese uzwa izwi. Haleluya bazalwane. Kuthi nje wena umndeni umbula insika yothandiweyo wayo kodwa wena uzwe izwi. Ngoba izwi lenkosi lisifundisa ukuthi bazalwane kuyondlula konke. Ayondlula lamasonto. Haleluya. Zindlule naleyikhundla. Bandlule nalabo kholole esibafakayo. Andlule nalamagama esibizwa ngawo. Kodwa izwi lenkosi liyoma ingaphakade. Ngamanye amagama lento yokuthi esontweni ubizwa ngani, lento yokuthi wena uyini, lento yokuthi wena ungubani ayibalulekanga kodwa okubalulekile ukuthi sazi uNkulunkulu. Lento yokuthi isonto lami lingcono kunamanye akwesho lutho kuNkulunkulu. Akafuni isonto kodwa ufuna umzalwane elithizwa abamebukelayo wabapha amandla. Amen. Bengenzela nje nisondele nonke bafowethu sazane ukuthi simunye la ekhaya kababa uMyeketsi esikuzele nje ukuzobuela ifamily yambula insika ngoba insika ayimbulwa isonto kodwa yefamily. Isonto lizoveza ukuthi ukhona
yona uNkulunkulu owasihawukela nakalezi ayikhathi ezibuhlungu nanamuhla usenathi. Haleluya bazalwane. Sengizocela nje oyi-1 wefamily phambi kwabomakhelwane naphambi kwamabandla onke naphambi kwebandla umama khonza kulo azosemukela sonke bese ke siya ku short program esiyiphethe egameni likaJesu. Qale ka ho dumedisa setjhaba sa Modimo se tlileng tshebetsong ena ya rona. Ke le lebohe haholo ha le utlwile pitso mme la siya malapa a lona, la siya mabaka a lona, la tla ho tlo thaba le rona ka tsatsi lena. Mme he ke lebohe haholo hape le kereke e re tsheheditseng. Re be re lebohe teboho e kgolo ya ho Modimo a re fileng matla hore be re iphumane re le mona mo re leng teng. Ka bokgutshwanyane he bana beso se ke lebohile. Yena a buang ke Kgabo, ke malome wa yena mora rona ke Nosi. Ke a leboha. Sesifika nje la kuzokwenziwa khona inkonzo yethu yomnikelo bazalwane. Mama Ntshangase zawuza ngaphambili nenkonzo yethu yomnikelo. Siyaphuma ke 1:30 bazalwane la ekhaya. Emva kwakamama Ntshangase ubaba wethu Pastor Shelembe abesusiphi bazingcwele. Umnikelo ke bazalwane siwenza sonke ngoba masibuya sekwenzeka isitting akusenalutho ezoqhubeka. Inkosi ibusise lokhu kusho. Amen. Hallelujah bazalwane. Ngiyabingelela bazalwane lisho igama lomfethu Kristu owaseNazaretha. Hallelujah bazalwane. Ngizoyenza inkonzo emnandi ebalulekile. Hallelujah bazalwane. Ngizocela into ethandwa uwo wonke umuntu emhlabeni. Hallelujah bazalwane. Noma mina ungangithandi kodwa imali ngiyayithanda. Hallelujah bazalwane. Ikhona incwadi lapha yana u2 Kings 4 ithi amafutha womfelokazi. Hallelujah bazalwane. Olifunda lithi uprofeti wathi hamba
uboleka izitsha mazifika endlini lezitsha zigcwele amafutha uyabuza ukuthi unantoni uthi nginamafutha akhona wona kodwa mancane. Haleluya bazalwane. Ngakho le enkani kukusho ukuthi lokho unakho nokho kuncane kangakanani kodwa mawokuletha ngenhliziyo ejabulile siyazi ukuthi njengoba sila yonke into yenziwe ngemali. Haleluya bazalwane. Sizodla ukudla kuthengwe imali ngemali. Manje iy'thanda zezulu ngiyacela ngobubele bakaNkulunkulu asilethele imali socela yona nje umnikelo. Haleluya. And socela ngesmile bazalwane. Awuzumnikelo sonikeza umama wethu baba Mleketi umnikelo baba konke kuyimali bazalwane. Ukukhoza amakhonzeli abangadlali sikhoza mahalala nezinkosi imahalala kodwa imali iyadingeka. Asenze njalo bazalwane. Asikhuthane abobaba ama-wallet omama siklina ngobhek wethu. Ngiyacela umnikelo tuthi Olavi ngiyacela. Haleluya bazalwane. Anandisela amaqoma wena agcwale njalo. Siyabonga ngoba sikhiphe ngothando. Sonke besinesimali ngibona benibheke emehlweni bawukhipha imali ulekele kuNkulunkulu. Sibonga kakhulu umsebenzi omuhle lento uyenzile. Siyaqhubeka manje siyibandla lokuphilo okungcwele. Sithi mama wethu Mama Mleketi sithi uNkulunkulu asigcinele wena. Nasi isipho esikunikeza sona siyibandla. Asithi ke ulale ngoba asisalindeli. Haleluya bazalwane. Sithi nje futhumala uNkulunkulu asibusele wena asigcinele wena ngalesipho esiphuma nakhona. Siyabonga uNkulunkulu, siyabonga mama wethu. Siyabonga kakhulu bazalwane. Eyami inkonzo iphelele la. I love you guys. Makabonga uNkulunkulu uyahamba ayokhuleka enkosini
lithi iBhayibheli ubuso bakhe babumnyukubele. Uye enkosini, inkosi iyabuza ukuthi yini kwenze njani. Uthi inkosi mekade ingangivumela nje ukuba ngihambe ngiye emzini wobaba ngiyovusa amathuna. Lokho esizokwenza namhlanje sivunyeliwe, makabonga uNkulunkulu ukuba sizovusa insika, ukuba umndeni wazi ukuthi olelelana othandiweyo wethu ungubani. Makabonga uNkulunkulu ngoba kubhlungu ukungena kulele khona abathandiweyo bethu uthi uyafika ukwazi nokubona ukuthi ubani wakabani. Kodwa sibonga amandla, sibonga abantu abasukumayo bethi hayi namhlanje siyahamba siyovusa insika ukuze nesizukulwane esezizukulwane sazi ukuthi ubani ulele kuphi. Makabonga uNkulunkulu, sazi ukuthi umndeni wethu masifuna ukuthi sithi siyovakasha singayili ukuyocela kodwa siyobona lekwala lakhona, singale sithi sizalo bani kodwa kumele sibabonise ukuthi insika zabo zilaphi. Makabonga uNkulunkulu, nabo mababheka insika bajabula ukuthi ababekhona bakwazi ukusibekela ukuthi nazi insika, ngoba lithi iBhayibheli wakhathazeka uNehemiya uthi hayi amathuna adilikile abhidlikile. Makabonga uNkulunkulu, uthi inkosi mekade ingangiphi incwadi ukuba ngahambe ngiyovusa amathuna wobaba. Siyawubongela kumndeni wakwamyeketsi ekseni ukuthi uNkulunkulu uphila amandla ukuba uzomisa insika. Siyomisa insika ke sesizophuma egameni likaJesu siyoqedela umsebenzi ngalena. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu anibusise. Amen. Tatu
Behlile nabafuye ebhasini, siyanibingelela bazingcwele sikule ndawo manje sifike khona. Singakaqali ukusebenza, ngizocela nje ubaba wethu ubaba uThabethe asikhulekele bazalwane, asikhulekele singakaqali nje ukusebenza. Amen. uNkulunkulu weqiniso, wena uyakwazi esidingayo, wena uyakusinika kona. Letha umndeni wonke wabamekhethi wakanhlaba ukuthi bakwazi uNkulunkulu wethu ukuba namandla nokuqhubekela phambili, babonise uNkulunkulu wethu insika yabo la ikhona, abantwana babo isizukulu sonke sazi la kumele khona othandwayo oyilungu lomndeni wabo. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha abagcwalisi banika amandla, egama elinamandla kuze kube phakade. Amen. Siyabonga bangcwele, siphe nje umhlabelo owodwa siqala ukusebenza. Athi mawuye ethuneni lakini uye edimonini, nami ngingumfundisi mase ngihambile kusasa uthola ukuthi abanye mawuthi uzethuneni uzoliklina. Inkinga edalwe lokho ukuthi indaba bafika abantu emathuneni angazange akakwenzele lutho, usaphila akathi ngelinye ilanga ngenzela isilovela ngikubusise ngisaphila. Kwenziwa kahle for abazali bethu nezihlobo zethu while they are still alive. Ungathi ngoba bengasekho bese uthi uzabenzela izinto ezikahle kanti basaphila awenzanga lutho. Silana ke kuzombula insika, umndeni uzobekisa ukuthi othandiweyo wabo wabekwa la, akukho kunye abakwenzayo. Noma ningeza nakusasa nepolishi nizoklina, nothing wrong about logo, but what is wrong ukuthi ningakhonza uNkulunkulu bese nifuna ukukhonza insika, kuwukuthi kwaloyo muntu esaphila akahlonishwanga kodwa athi angasekho bese uyahlonishwa. Sikhuza lokho, but ukubeka insika kukho sisilole nakusasa ningeza nizopolisha. Siyazi ukuthi ubaba
umyekezi wamhlonipha asaphila namanje. Mawuyalapha ibhena kusamile kusaseka myekezi, akukashintsha amaflag. Uzosifundela umama wethu izwi esiyokhulumela phezu kwalo. Amen bathandekayo. Sizofunda ngokubhala kuGenesis uchapter 35, sizofunda uverse 19 no20 egameni likaJesu. Hallelujah. Isihloko esiphezulu sithi ukuzala kaBenjamin nokufa kaRaheli. 19 wafa uRaheli wembelwa ngasendleleni eya eEfrati eliyiBhethlehema. uJakobe wamisa insika ethuneni lakhe, eyinsika yethuna likaRaheli kuze kube namuhla. Malanga phila ngoba ngaleso sikhathi amatshe ayilohlobo akhiwa ngalo ayengekho. Lithi iBhayibheli wathatha itshe an original stone walimisa, enzela isizathu, hayi ukuthi lelo letshe bekalimiselana. Isizathu bekenzela mabambuza athi wathathaphi, ushonephi omunye, kube nendawo ayikhombayo. Ngamanye amagama wayebekisa, but the family today ayivuli ikommissionary la yokuthetha izindaba, but only babekise la ubaba wekhaya abekwa khona egameni elithi izwi ukhonza uNkulunkulu yena yedwa, ungamxubi nalutho. Kodwa ukuthi kumiswa insika akusho ukuthi indawo yokukhulumela izindaba. Ngenani nje endlini esifamily, hlale phansi nilungisane, nizoklina la kuphela, ningezila ukuthi nizoripota. Abanye bake beze nje ethuneni lomntwana wethu uyezi, bazoletha ama-CV ukuthi bafuna imisebenzi angakaze asebenze kwayena lo mntwana. Haleluya. Abanye bathatha ama-CV, mfundisi, bayamikisa ethuneni lakagogo besathatha impesheni, bazofuna umsebenzi, but the same gogo wayengasebenzi nokusebenza, kodwa bayocela umsebenzi kuye. Khona uNkulunkulu, khona uNkulunkulu basalwane, othe uyasazi imfiso zethu nesidingo sethu, uyasazi. Athi yena uNkulunkulu owazi konke okudingayo endaweni yabafileyo. Lalela bake bakutshele ukuthi kunamadimoni. It's only the safe place la akunadimoni. Elithi abaphilayo bayazi, kodwa abafileyo abasazi lutho, balinde inhlawo khala kwecilongo. Uyilelela ubhuti wethu, akangathi komuntu asathatha impesheni waretire, wena unokumbuyisela back to the job ukuthi uzocela kuye. Naye uphumlile, and ukuphumula kwakhe ulinde emhlawo okukhala kwecilongo. Yalikhala icilongo. Lithi iBhayibheli bonke abasemathuneni bazovuka bavukele emsebenzini yabo. Mangabe bowuhleba uyovukela ekuhlebeni, mangabe bowuganga uyovukela ekugangeni, mangabe unenhliziyo embi uyovukela kwequeue yabanhliziyo zimbi. Ayikho lento baselwa yokuthi khona abangeke balala, siyolala sonke, kodwa indaba inokuvuka. Kuyeka ukulala, nabangakhonzanga bayalala, kodwa inkinga yethu isekuvukeni ukuthi wena uvukela kuphi. Siyanibongela family, siyabongela mama wami, nasi konke
ubutkilosi mayekushiya nekhaya nanisahlela ukulungisa, but wakhonthina nendlela yokulungisa ikhaya, ene noma selilungile alizange lishintshe. Kungasabi kaMyeketsi uthi uyafika sekukaNdlovu kaSibiya kuloku kumile kukaMyeketsi. Siyabonga nefamily nayo yakaMyeketsi imile, sizokubongela mama wethu. Sibonga uNkulunkulu ukuthi asigcine, asikhonzeni bazalwane uNkulunkulu ongathi masingasekho bese kuthiwa singamadimoni, ngoba idimoni akusiyo umuntu othulile kodwa umuntu ohambayo okhulumayo ongenwe umoya wamadimoni. Idimoni liyaflowa lisemoyeni Ntokozo, but lifuna any availability body elizongena kuye. Uzwe lo muntu asakhuluma kodwa uzwe ukuthi le nto ayikhulumayo ukhuluma imimoya yamadimoni. Malilodwa idimoni alikhona ukwenza lutho wena you avail your body for amadimoni ukuthi ahlale kuwe. Hey, Nkosi. Amen, amen, amen. Nababili abazosivulela ngokwefamily, uvula umndeni bazalwane, hayi omunye umuntu. Ithuna leli lomndeni livulwa umndeni. Okwethu kuzonitshela ukuthi likhona itshe elingcono. Haleluya. Likhona itshe elingcono. Leli siyabekisa nje lasilele khona, kodwa likhona itshe elingcono. Indaba yalelo tshe lenqatshwa abakhi balo, balakha baphinde balenqaba, kodwa seliyinhloko yegumbi. Mawungaya kulelo tshe alikubuzi izolo lakho, mawungaya kulelo tshe alikubuzi nokuthi usontaphi. Yitshe legumbi. Akathi umama othile asavelelwe yinkinga lithi wahlala edwaleni, ahlala edwaleni waphebeza. Akuphebezeki inkinga ukude nodwala. Lelo dwala eliuJesu, lelo dwala eliuKristu elema. Athi umndeni wokuphephela abalungileyo bagijimela kulo. Sondela sofunda, kodwa wazi ukuthi likhona idwala eliuKristu. Masike safika kulelo dwala asibonani namahembe esiwambathile. Masike safika kulelo dwala asibonani nangama-uniform, ngoba idwala athi yena akabheka ubuso bomuntu kodwa uhlola ingaphakathi. Funda mina nje bodwa ubufakazi engibutholakala mse. That was a gentleman bazalwane. Was not a vuguvugu dimani. Ngoba khona abantu ubona umfana mncane kodwa ivuguvugu nje ukubonayo. Kwakuyi gentleman leli elihlala li clean and nice every time. Thank you so much Funda Nana. If tears could build a stairway and memories a lane, I'd walk right up to heaven and bring you home again. No farewell words were spoken, no time to say goodbye. You were gone before I knew it, and only God knows why. My heart still aches in sadness, and secret tears still flow. What it meant to lose you, no one will ever know.
angeke asatranslate undodakazi wakhe bazalwane. Bengicela omunye nje ongafunda translate. Mamkhulu. Right. Amen bazalwane. Hlabela futhi mhlu. Sikhuleke emva kwaloko sinikeza ubaba wethu ubaba umndeni. Ngibone ubaba uSimelane bese uyasivalela mase sihamba egameni lika Jesu. Asikhulekeni baholi. Babone umusa uNkulunkulu wokuthula baba wethu. Umsebenzi wakho nawo umoya oyingcwele. Sunikezela kuwe uNkulunkulu onomusa. Lo mndeni wakamyekhesu ubeka insika lapho umoya oyingcwele kubeka othandiweyo babo babe egameni lika Jesu siyabonga manje kuze kube phakade amen. Sinikezela ubaba wethu ke bazalwane. Kiramutiani wabakata sukuri ya mpite kiyemi ilade khabo ke moramutu moramoketsi baamoketsi ha ba bua ba re ka reyeng go kgatlheng re ba kgatla rana ga re ane tshweni re ana mollo Pipilano wa malusa selo se mokopompong sa mabudi sa matopa gabo sedibelo se bollo sa tšha sa nna matlopetlope ke a qetela ka gore jwalo gabo o robetse ka kgotso ra go leboga rona ba kgatla gore o robaletse mosadi wa gago o rile ra go batlela yena ra tsamaya ra tlhobola tsotlhe le dieta di lo mmatla ke ena moradi wa motho o na le pelo e ntle ngwana wa motho dula jwalo mme ke a go leboga le wena ke leboga botlhe ba moketsi ba ba leng teng mona ka lebitso la morena yena re khathetse lefumu ya rishela bophelo bo sa feleng amen. uNkulunkulu ke asibusise njena ngethuba asiphe lona ukuthi sizohlanganyela nalomndeni wasekhaya. Ngumsebenzi omuhle ke nje ukuba khona kwakho ke. Ungagcini nalana ke sengathi ke bafethu ke ngentshumayelo kamfundisi ayenzile singaphenduka njena sibonakala sikhumbula amathempeli sibonakala sishiye nenkambo zethu ezingamahlazo. Siyabonga kakhulu nje ngomsebenzi omuhle basingenze lutho thina njengebandla ningekho thina egameni lika Jesu sibongile amen. Somandla emandleni ngiyagcwalisa somandla la uthathe khona baba siyabonga moya ongcwele uhlelile ukuthi namhlanje sizobe sizolalela izwi lakhe lengcwele Nkosi selehlile izwi lakho moya ongcwele vula izindlebe zethu zizwe ngomsa wakho imisindo Nkosi singasayinaki moya ongcwele bekubheka kwethu Nkosi sibheke ngokukholwa Nkosi kwelakho igama elinamandla egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha hamba nathi moya ongcwele imondo ngokuhlukana moya ongcwele kwelakho igama kuze kuphakade.